Ngibikelele babukeli emakhaya nibikelela phakathi kwethelele lethu ngoba babukeli emakhaya nibikelela nange ingozi eziningi nje babukeli emakhaya namhlanje sivakashele futhi kamfowethu lo obekade boshiwe and sisabuyela khona futhi kubo kamama kodwa ke babukeli naniyazi anginamane ngile ngamane ake sinikeleni khona before sinikeleni khona babukeli ngicela ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment and share danko yebo ke manje Njani? Awu, ngibuye. yeah Ngishesha ukubuya. Akazi mama ngasitholele into ukuthi sihlale phansi. Ngitholela ngani kancane. Ukuthi ayikho mhlambe into ekuzomela ukuthi ngiyichaze ngoba ngithemba ukuthi siyazana and nomfowethu bengihamba naye uyamazi njengoba ke sasithembise nenye njengoba nawe mawa usithembisile ukuthi sibuye ngithemba ukuthi ke sekunjalo ngoba bengiqela ukuthi ngigcine aze ayizele yedwa ingekho ngoba bengeke kuze kwehle la Njengoba ngangishilo nje sengiyathuka nje ngoba seligaleleka nje namhlanje. Ngangishilo ngale nkathi nidlala ukuthi ngicela ngifonele ubaba nje basafona. Ubaba wathi uyithi uzobeke isonto ngifuna afike ngomsombuluko. Ingathi ke uthe kube nezinkinga laphana emakhaya eziningi. Njengoba siyabantu abangavamisile ukugoduka ufike kunenkinga ngenkomo zakhe akakwazanga ukushiya ukhale ngokuthi abafana ababephila bebuya kodwa bethe ngangithekela ngithenze ngofona so njengoba senifikile kusho ukuthi ngibuye ngiqale phansi ngenze njani ngikhulume naye ngithini ngoba phela sasikhuluma saqeda nani ngathi nozwa ngami ubaba mangabe ayisekho ke ma into ekumele uyikhulume naye manje ngoba sikuphila ithuba kahle ngathini sikuphila ithuba lokuthini kumele kubuyele inkomo zabantu kubanikazi babo ngoba kahle iqiniso la sala ngakunini ukuthi nilenze lokuthi ke nivume lokugodwa ningabe senigodla kokopili kwakumele kusala ogodwa kubuyele emuva iqiniso lelo nawe ma uyalazi Qiniso liyaziwa vele sobala kodwa inkinga ke njengoba ngangishilo akwazi ukushintsha ubaba esesixoxena ngoba phela befuna enza ama-final decision so ke njengoba ngangishilo nakwena mfana ngiyathemba njengoba ade singekho nike nakhuluma nobaba efonini sixoxele nje last week nje elakushekwa kwaziwa isonto kuseni angifonele kuseni ngivuka nje uyangibuza iyayihamba kanje intela abafana ngoba ngabona ngathi kwangezwe imoya wakho uthiwa uphezulu kakhulu ngithi hey wesho ukungidla ngifele umfana wesho nje ukungiqeda ngamtshela kanjalo ngathi nje amakhamera ayigcwele igceke lonke futhi ngisho umakhelwane nje ngicathi babona uyamangala ukuthi hayibo kanjani nginake kwakuyima ngicela imali yami manje ngithi abona vele ngabona namhlanje sizela thina izitori befanele phone befanele wayishiya kubani namba angasho ukuthi uqale phone wayinika bani namba basi namba yakho la ekhaya awusho ukuthi asobuya namhlanje wathi wena sibuye namhlanje ubaba usekhona yebo sifuna ubaba sikhulume ngithola into zami ngigoduka washintsha ke baba masisima farms ashintsha izinto phela ziyashintsha zishintsha ubaba nothi mina ngicela ukwazi nafonelana navuma ya namhlanje shift adlalwa ngami phela kusho ukuthi kanti hayi kofela ushisa umoya ke umoya wami wehlile namhlanje namhlanje ufike angilwike namhlanje ngikhuluma kahle ufike egcineni namhlanje ngizoyithola imali yami egcineni namhlanje ukugcina kwami ngithola imali yami cha na fanele ufike umnomzane futhi le ndaba yami nawe kahle kahle naye baba ya next year yabo nje boma holiday nje sibhizi uJanuary sibhizi yonke into ibhizi nami nje ngicela bona ugoduka nje soon nabantwana we mama
indaba yakho nje i-next year. Ngiyayizwa-ke le nto. Ya kuyashuka phela nokudla kuyashintsha eplate. Kuyashintsha. Yebo kuyashintsha. Ima-ke phela Shintshile phela ngenxa ukuthi angifonanga. mama into ebuhlungu nishintsha kabi nishintsha nezinto zabantu eplatini lelo plate lini lishintsha kabi-ke ngoba manje liphethe ukudla kwabantu angithi uthe kuyashintsha ukudla eplatini Shintshile. ehene manje lishintsha Last time kabuhlungu efikile umfana wena olaka kabevutha phela. Yazi ngathi kumele ngihlale la eduze lapho namhlanje khona Namhlanje bangithenje ukudla kushintshile nami Ushintshile ma. Ngiready namhlanje nami. Ngiready nami namhlanje. Zengashintsha ukudla, ngicela ungisele imali yami ngihambe Ngiready. Uzengazi kushintsha ukudla kwabantu. Ngicela ungisele imali yami. njengoba Nje ngiyayihambela-ke nje mina. Makwenzela phinde nibuya ngeke ngifike. Namhlanje angihamba madam. Ngiyahamba nabantu abami siya emaholdini siya. Ahambe-ke namhlanje imali yami mina ngayiphethe mina. Asazi ngisho. Ufuna ufonela ubaba lekhaya. Akho baba, ubaba somfoyela nawe. Nami? Yes, ngifuna imali yami mina. Hayibo. ima-ke ma i-solution yalento njengoba kunje ithini-ke Akho imali ngoba yami mina. sonke Ngi-right manje ukukhuluma mina. sekwamazwi manje aphikisanayo makanti yini Ayangibophelani manje lo ngishona ngikhokhisa ngempela kahle kahle. Ububulungisa lapho. Wawunikwa isifundo sokuthi Sokuthi ngabakhuza abantu abalwayo. Sona sifundo leso. Ubani ekugcineni ukhuza kwakho kodwa kwagwazeka umntwana nje. Ngawuthatha umese ngawufake noma wala phela umese wakhe. Akubamba umese. Phela intombi engayizwa. Ungigwaza kanjani? Ungasekho naye bengakhuluma naye ngambuza. Wangitshela ukuthi lo wamgwaza. Ngitshela ngento wayibona kule phone le into wayibona ivideo lanje ivideo sitolo. Yini ongayazi lapho wayibona le video. cela hlisa umoya Hayi. Noma isigebe lesigaba sekho uzomakhela bakho ubaphethe kanjani? Video yakho na kweshowe usangayidelete. Nginayo ke mina wemali. Nginayo lo video. Hayi kufanele uqe phansi uyoyibuka. Umfana uyasho umfana wami uthi wawuve khona ukumgwaza. Usemakhaya. Wayengazange inkathi lezofakazi. Yindaba engazange inkathi lezofakazi. Hayibo. ima-ke ma so i-decision yakho iphuma namhlanje ithini ngoba kahle kahle yonke into manje esiyibambile uyabona ukuthi kushuthi umndeni wenu osubamba ukuthi yonke into iphele nje kahle kungaphinde kubangelwane isicefe nomfowethu ngiyathemba uma kwathola into zakhe namhlanje kuyobe niyaqala niyakugcina ukumbona meke nambona ezoniphazamisa nize lingifonele mina ngizofika mathupha ngimsona Ngangingcoshwa naye ukukhuluma njengawe. Kukhulunywe kuzwane nje ukukhuluma nje. Ngangishiyo last time ukuthi imfundise indlela ebehavior ngayo. Yabo nje Akho ifunda manje. Ibhebe yangaphela ejele mangoshela amahala mina ngizwe. wema ngeke Angiboshana mina nginje nankhampeni la ekhaya ngithi sathane. Ngifuna inyuka yami. Wangiphosela ngemali. Imali Kufanele nginike le yami. Awufanele nisesenishiye ngoba yayisize ngaphoswa ngayo. Namhlanje na udumela ifoni yami wenza into ayithandayo. Ngathi funisani nomntwana irespect. yazi ukuze ngaphindele ngaphindele khona lapha vela khona. ya kuze ngaphindeleke la ngicela ungibuyisele imali yami kuze ngingayi lapho wema ngicela imali yami ngicela ukubuza ukuthi wena okufiselayo ngomfowethu uyafisa ukuthi umbone eya phambili ngempilo noma ufisa ukuthi umbone ebuyela la ephuma khona Engase ngisho nje ngendlela engibona ibehavior yakhe ayenzayo. imake ma imake angifune ibusiso zakho angifune izifiso zakho ngifuna imali yami wena ma usumjaja hayibo ngobiyena wena hayi ukuthi khona into eyakhe ayidinga kuwena ukuze azophuma phela kuwena wena yini ungamniki okwakhe manje siyaphuma kunini Hayi. ekubeni kuwena owafona ubaba wabuya uthafwe namhlanje namhlanje siyabuya futhi utshela izitori futhi Utshenda bangozayo ngikhuza unamanga namhlanje I'm more than ready usazomkhuza namhlanje I'm more than ready I'm ready for the fight ngoba bekade nganilindele ukuqala unobuka ama-movie Be ready for yebo ufuna imali yami hayi ufuna imali yami ubaba yena ngingakwazi ukuthi mina ngikhulume naye hayi mhlambe kokusiza ngoba vele akunqathiwe ngemali yakhe into engiyala ilokuthi ngivele ngizotheleka nje nani ngiphelana ngonanga mina ngeke anginyanyi ngiwenza kanjalo into yakho sayikhuluma last time yaqedwa iqedwa kanjani mina ngingabuyanga phela ke manje indaba hayi bafethu basebenza ukuthini ngithi wena sakutshela kade ufike la mina ngakutshela ngathi baba uthe uyeza uphi khona mhlawumbe ukhona kwemanje umfihlile unesifiso ukuthi akukhokhele ngoba uyafuna naye ukwenza ukulungiswa njengoba ngangisho ubaba lekhaya umuntu oyilungile ufuna ulungile baba ulungile phela ngoba ngiyamazi wena onenkinga uzabe wema ngiyamazi baba ulungile lapha imake ma
Sigebengu yimina. Ngicela ukuthi Ngangikhona la ukwazi umntwana ukuthi uzothi sigebengu yimina. Lo ngamsiza bembulala manje. Ngikhona lapha Lo ngamsiza bembulala manje. Namhlanje mina imbulala. Ngangilele mina la kwami nezingane zami. Ngangingekho. Ngifuna imali yami mina mama, ngifuna imali yami ngicela ukubuza ke ma ngifuna imali yami. Senze njani ke from manje ngoba ngilibele ngikubuzile leli. Ngoba wena uthi ubabwala ekhaya kanankinga nokuthi abuyiselwe ongokwakhe. Pho yini ke evimbile ukuthi mnike nongowakhe ahambe? Hey, mhlawumbe ngibe ngihappy ngayo ngingazi kuvele iqhamisa nje. Njengoba ngiphinde ngiyasho ukuthi mina asinankinga yokukhokhela umfana. Pho manje nebambile. Inkinga ukuthi ngivele naqhamuka ngingasafona ngabe ngingitshela ukuthi ubaba uyobe khona next year. Kodwa ngisaxoxa ngobaba. Ubaba uzoba khona next year phela akasabuya ngami. Befana abuye ngelisonto akasabuyanga ngenxa yeyinkinga esemakhaya. Oba next year. Yebo zabe khona kuJanuary uma ukuthi usafuna ukuthi kukhulunywe kodwa uma ukuthi lento ibeyond ibeyond control njengamanje bese ngaphinde futhi imfonele ngoba vele kuna hayi ukuthi imali ayikho imali wanginike phela inkinga ifanele ukuthi yebo anginike imali hayi ke imali yanga yakunika la wanginike imali yakho mfana pho manje mama kodwa wayethe phela ke first xoxe kuqala sonke naye ezwe iside lakhe naye akhuluma afuna ukukhulumuze masihamba lemgaqweni nomfana nje bengathi unola kakhulu singabhekana nenkinga wayefuna nje ukuyizola kakhe ukuthi athi noma imali yakhe ayithola ebe enze kukhona izinqumo ngengxoxo bayixoxayo ukuthi kuthiwa manje iyapi as ifamily ngoba phela kuyafuneka ukuthi ifamily yakhe igcike usuku sixoxe nayo ngoba vele ihlangene nefamily yona imali ikhona wayifaka ebank ayikho njengamanje cash kodwa wathi ufuna kuxoxe family to family ukuze ke kube neagreement lo mfana ngabuya aphinda vimba umfana wethu la aweze ke mbona angaphinde nami nje bengibiza ngoba usigebengu nje bethi ngisigebengu angani mangihamba emgaqweni ngithi ubaba befuna uba khona ukuthi enze kube nepeace kube khona okay ke mama ngiyaxolisana nolaka hayi kanje ukushelela ulimi ukuthukuthela nami engawazi okwani cela umzima imali yami nkosana nami ngikwazi ukwenza izinto zami yilokho nje engikucelayo ngiyayicela nje ukuxabana napho sengixolisa ukubiza ngesigebengu noma ngixolisele kuyena ayikho sami ngibuyisele kwami ukuze singeke sibukane kabi njengoba uchaza sibonane kahle leli sibingelelana ukuthi kodwa somakhelwane eklinini nalo into engikusaba ukuthi bekhona ubulungiswa kuthina sonke ubulungiswa kanti into enjani ngicela ukubuza yibo lo phela sesizama manje sikwenze njengamanje mina into esengiyibuza ke imali yomfana igodi yini ukuthi ibe ngakwena ibe siphumile mase kuthiwa futhi kusamele kulinda ubaba isidingo sakhe asisekho ngoba ubaba uyithumelela imali kuwena efuna ukuthi ubuyisele umnikazi wemali imali yini manje esinkinga ukuthi kuphume imali and ngiyabona ukuthi le mali yafika ngayo la sokusila wena ma le mali le wena umuntu engazothi manje okay ngicela ukukhuluma iqiniso njengoba kuDecember sami nami bengisho ukuthi ngizozama next year ukuthi ngihlanganise emasentini bakithi ngithi futhi uzamela izingane zami nami ukuthi zibe noChristmas omuhle njengoba sigoduka nje khona imali ubaba banje amfuqa manga wayithumela wayipost ubaba isebhenke njengamanje awuyikho cash nguphethe bekuyilonke inkinga nje la bengiyifuna ukuthi ngithi ukuhlephula kancane bakithi kodwa hayi ngoba ngisigebengu kuphela wema ungahlephula kanjani kwimali yomuntu ebe isimo akusona nawe uyasibona ukuthi ifa akayithola imali le yakhe kogcina endapha ephelele ejele hayi ngoba uyambona nawe ukuthi naye une-anger ukuthi naye uyachaza ukuthi une-anger naye akayazi yani ngicela ungilungisele imali yami mungenawo cash angazo anginamabheka anginalutho mina into engicela kuwena ngifuna imali yami mina Nkosi yami ngoba uyasho ukuthi ubaba wakunika nongidika imali yami ngihambe ngingamosha manje isikhathi abazongisiza sihambe iqhubeke nolunye usizo labanye abantu ungalokho usigide entweni eyodwa nithi imali baningi hayi ngani ngibuyisele imali yami mina ngihambele hayi nami la ngishake ngehle ngicela ukwehla nje kancane bandla hayi so sengivuma icala lami ukuthi bengisafuna ukuhlada bekithi ngifuna noma nje uthatha noma 500 yona kodwa ke hayi ngoba ngisigebengu mfana hayi ngoba ngisigebengu bengitshe uzoyireplace phela mangabe sekushaya uJanuary kanje ngizoyibuyisela imali kodwa ke iyafuneka ukuthi noma sengilethile imali ngizokusendela ucashback kodwa wema sonke lesi sikhathi ngoba uthawunawo imake ma siyafika la ngale futhi imali wayithola ngalo la suku ngapha ngithola 1000 nakhe thola 1000
ngoba ubabona ekhaya ebalekela zona lezi inkinga eseyiphinde zenzeka futhi njengoba siphinde sesibuye. Usekhona obala ekhaya lo wena mhlawumbe usowambulala ngoba wena ngisamazi ngisho ukhuluma naye waphuma waya ngale sangezwe ngaphethu yakhuluma yini nobaba uqonda ukuthini manje mina ngisathi ukhona kodwa loba noma ngasekho uqonde ukuthini ngalo makhaya ingoba lapho phela ngabe umamkhulu eseshonile ejele ngikhumele ngibophetha ngingcwabami ubungangiphenduli le ndaba yokuthi ubaba walekhaya mhlambe kanjani njani ubuqala ukuthina nathi ngisho awungichazela kahle cha into engenzeka yazi ngoba usiyangithetha manje ukuthi nami phela ngabe umamkhulu engasekho ejele and ngiyezwa ukuthi awungaculi kanje emngcwabeni wakho awujabule manje ngokholwa kanjani isikandalo kusenza kahle kahle mayini manje ukuthi ayikhona yini sekunzima ukuthi okay ngoba lapha mhlawumbe akabi nafoni anginakadi ngeke ukuthi ngihamba lapha engavuma ukuthi imali ingene kubona phela ngihamba ngemoto hle sikhiphe imali yami ngigoduke nje ekhaya buka sengasikhola la nginyukela khona kodwa yini esinzima manje kuwena manje ngeke ma ize ingene kuthi thina asivumelekile ukuthi sithathe imali sambeni naye kayikhiphe and umthetho wethu uyasiphoqa ukuthi singakwazi ukuthi si-involve sambeni naye kafika ikhiphela imali nginqaba amabheki nginqaba ngiyakuzwa okay ngiyifuna nje ningamenzela u-cash send angithi yebo so from cash send ke masesidlula naye ke afika athola imali yakhe kwewabia koyogreta bengaboni ukuthi bekumele igcine lento igcine iphela kanje mina bengifisa ukuthi noma isiphelile senikhokhelene ukuthi imndeni yothu ihlangane futhi iphinde ihlale phansi kukhulunyiswane kutholakale i-way forward yabo akwenza kuyathelelana amanzi kuyathelelana yabo njengabantu abadala nina futhi ekumele nibuyise lento ningayiyeki nje kanje awuze bhuti exoyisa ukuphululile ngabo lento eyishoyo kumele benze ivini ngakaphumi ejele ngoba bazi ukuthi ngiboshwe ngorongo abakaze baye phethe ekhaya ngiboshiwe mina nginengane ngicela isinqondo ukuthi yini noma ingane zami ngile mali engangihlawuleki lapha sengiboshiwe ziphile evume engakwenzi lokho kuthiwa wafika kanye kusho mamkhulu kuphela emngcwabeni ekhaya khona iculo edlula wonke umuntu noma ijabule efuna ukubukwa angazi so mina ngibona ukuthi nakhona ubudlela even sengivumile ngimanje akaze bedla adle impilo beyokhulumisana naye ingane siyayibona ingane nkosami isiphumile kukhulunyiswana angazize lokho efika la yimina uzofuna imali yo engomkhulu washona ikhona imali embuza yodwa ayikhipha esaphila yena ikhona imali embuza ayikhipha ngangingaculi ngoba ngangijabule kwemfana ngicela ngizwe kahle unembeza mama ongenawo phela ngangihlabelela ngoba sinaye siyilungele lodwa enkonzweni so ke mina ngiphethe ikhaya yomama usuke waje ingakho ngangicula kangaka usuke waje kodwa ekhaya ngangebe ngoba ngicula ngoba ngithi mhlawumbe ngijabule ngangicula ukuthi ngiyomphathi wekhaya vele esontweni esikhonza kulona naye hayi ukuthi ngizamukhombha lapho ukuthi azobulungisa bahlulekile vele eli nje ukuthi bahambe ekhaya lokhulunyiswa njengomndeni ngize ngibiza nina siza la ukube baye ekhaya ngaba kufikanga la ngoba ngathi into abiza imndeni emibili yahlala phansi akhuluma kwaphuma nesixazululo esisodwa akwenzekanga njengoba siqoshwe kanje baningi abazokubona uburongo bakho nalabo osonta nabo ngoba kahle kahle into sengeke ukuthi mina kanti into engiboshe khona imali etholakala ngisandastand mina ngitholeni ukuthi ngabosha ngatholani lo 4.5 uzofuna manje phela nje and uzothola ke badla kubo baba bawuletha nikeyiningi la phela ngokwami ungeke uthole ngokwami ngoba unaleli khanjana lakhe engayiqala phela ngatholi ungaphindi uhlakani phela ingakho bekuthi mina ngingakuniki ingakho bengithena namhlanje uyifike esigayweni ezabekho ngoba uyadelela kahle kahle zigawule ezabekho ayilayithwe hayibo Mina phela inhlonipho ngawo ngicaba nemali yami. Mina bengingafuni ukunika imali ubaba kanankinga ubaba ubaba wayifaka imali. Phela nje yini le ndlela oveni ukukhulume ngayo nami. So lezathu ke sokuthi why ngidilise bengisakhipha lenka unenkani. Kodwa ukusaya ngikhipha imali nemali ngikhipha. Ngikhipha imali ngikhiphe nemali yami. Unenkani mfana. Wema uyabona kodwa lento oyenza ukuthi izoholela abantu abaningi bese enkingeni because of lenkanuko yakho ufuna ukuyijabulisa leyo ukuthi
ufuna ukumkhipha inkani hayi bengifuna ukumkhipha inkani nomfana uyadela what if uma sekuwenda lapha kule mali bangidina kabe sengikhohlwa ngemali angimnike leya mali kwakuthi angivele ngiyithathe yona imali kwakuthi angivele ngamzamile ngacika nje ngithenje wathi babe enginike ngathi ngizwe ngithi ukumpanisha nomfana ngobuhlaza nomfana mase kuphela kanjalo hayi bengiyomnika mase kuthanda mina njengoba nje amazi ngomsele wema kodwa ma akukho kufela into yenzayo ayikho fair nawe uyalazi iqiniso lele ngikhulumayo ngicela nje mina imali yami abantu abanenkani kwesisikhathi kuyafuneka ukuthi nawe bakhombise ukuthi nawe uyakwazi ukuyenza into abayiyona usho ukuthini ma ya njengoba enenkani kangaka bengifuna umkhombisa nami nayo inkani unayo inkani hayi nginayo inkani eyakho imali ogoloza nayo uqala kumnandi ube ngikhipha imali ikhaza December lezi ingane zami nazo zidinga ukudla amakhekhe kaChristmas njengengane zonke manje yonke le mali seyithatha manje siyinika wena ekabani imali ekabani hayibo sengiboleka imali 2 years zonke namanje sithini kunzima ukuyibuyisa phela ngibolekile ngathi bakhiphe ngoFebruary bengafanele bakhiphe ibe vele bakhipha kalezi ngibobani inkantolo ayimbovu ayibophi isigebengu bangiyala ibuyile ukuthi anginacala inkantolo yangi bangiyalile manje mina ma yazi ngiconfused izinto ezikhulumayo ziyangithusa kwami bangiyalile uyadelela nangumfana bu mina ngangamazi umfana udela kangaka lo mfana kade ingane ebusana uhle ngoba uyakazi school eyingane ehloniphayo ngishithe kanjani ngishithe yini indlela bangena ungena nje la endlini ngale la nganifike kumnandi ukushaya zonke insuku ngishaya into engekho wena ngifuna ngakho ngayifana washawe mina washawe mina washawe mina washawe mina ngibona ngicela imali yami fule khuluma ngasiqala phansi ke manje kanti sikhuluma kahle nawe ngeke imali yami ngizokwazi ukholbeka ngazo ungenza lento le ngifuna kanjani ngeke ukuthi awukhula khishwa khona imali ngicela nehliseni umoya awuhlala sekuyangicika sengifuna ukuhamba ingane zama makhekhe akufundisa wanuka kulo mina engawadla kwami befuna ukushwa ngoFebruary wena usheshe kakhulu ukuphuma ayitshela lokho wema uphoxekile mase ngibuza uzame ma ukuthi bona ayithi ngiphoxeke kodwa nje yebo le imali bengazi ukuthi ufika ubufuna imali awusakwazi nokuhlala nje kancane ukuthi urilesa kancane ngihlala 2 weeks ngihlala uzofika wena ekhaya wazi uzofika hayi befuna uhlala neminyanga ngize ngibone ukuthi jani ngihlala ngizokuvashela ngoJanuary lethi imali yami ngihamba ngizokubona ngoJanuary ayikho inkinga ngimbi imali yami ngihamba alright ma yazini sicela ukuthi ungumlungisele ubhodi ukuze mhlambe ngawo uJanuary komele sihlanganeke sethe nizosetha indaba yokuthi imndeni ihlangana kanjani kuzogezwa le mhlambe nithenga inyama kosiwe kudliwe nje kuthelela indlela nami yokudla phela upoison lapho sekucacile ukuthi la ngihledwa devela uqobo lwakhe hey ngenxa nje yenhlonipho yakho mfana wami ngenxa nje yesizotha sakho ngendlela ongenze ngayibona iphutha lami ngayo konke lokho kushoyo impela hayi kumele kwenzeke ngempela next year kona ke imali umfana uzothola ngishiya hayi ngizokusendela mfana kahle kuze kuyini into enziwe uyazi ngoba besithe sifika nje wathi wena uyasiza nafika ngoba kade wayifaka imali nayo imali yeni mawucaba ngabe sigeke abamdakile ngoba phela ngisakwazi engidaka ubhiyo wodwa awukho usaphuza hayi ngeke hayi kahle ngishisela ngimini imali yami unika le mali wephuza mina ingane zami singawadla amakhekhe akhe ngiphuza imali kabani kanti ngomnika kona imali yakho kodwa hayi ukuthi unginikeze nakwenza iflat ngithola kanjani imali mabe sicela umenzeleke uwona ucash send ukuze sizonathi sibaleke ngoba ziningi inkinga la ngaphansi ngiyacelela hayi ngizomsendela ngenxa nje yini nangokuthubeka kwini kuwe kuya ngokwami nje impela hayi bengeke ngithi umuntu obuyisana uyadelela mfana delela Funqele phansi uphinde kusanje. Angingoba uyamazi ubangaphi lesikhuluma ngayo. Ukuze kube usho ukuthi kahle umuntu odelayo la ubani. Wabona phela kuphi ukhona. Wacaba ngabe njani endlini. Wena umuntu odelayo wena. Leli imali yami nje masingazi nje sikhuluma indaba zenu lezi manje imali yami ngihambe mina hayi kahle. Hayi kade sifikile la. Manje imali yami. Xolise ukuthi asifonanga ukuthi siyeza. Angikhumbula kodwa nginginike inamba ukuthi asifonele mase sizwa la wathi ngibabuzo bekhona namhla. Lo ngasekho. Hayi ngicela unginike imali mina hayi. Cela sipheke manje. Hayi angazi ukuthi sizothola iphi nje ukuthi ngiyithole lo mali le. Hayi uzosendela ucash send. Sambe siyokhipha ufikeke. Khipha imali yakho ke mase. Yo ngihlukane naye phansi. Usilele mfana. Kona kwababuhlungu kwakuvelela ngifuna uqamba amanga.
ngumzali nje kona ayifiki kuphela ukuthi nje Hawu. indlela obehave ngayo iyona kuphela even Kodwa ma 2 years zonke nje usho ubuhlungu bakho nje abunabo umuntu ukuthi umphephi. bengibuzwa kodwa nje hayi indlela oyiyona hayi Lungile yami ngisenakima mina ngisemnyango Nkosi yami right kumele ngizamele ukuthi ngiqhubeke nempilo ngicela ungibuyisele nemali yami ma. Iyongisiza futhi ukwenza izinto eziningi ngoba ne-security ngifuna ukuyenza ngale mali. Ngicela nje ungisize ma wami. Ngaba ngigqida ngale mali ngifuna ukuyiphuza. Angifune ukuphuza njalo ngisaphuza kwajwala. Kuba nempilo yami nge-security hambi ngiyoyisebenzela. hayi imali ngiyakutransferela imali yakho mfana hayi bengihlukane nawe nami ngihlukene nosisi nami ingane yami iphephe hayi wangithusa kabi ukuthi uzoyivimba bhokode hayi imali yakho ngizoyisenda nje manje. Okay uma sebenzisa liphi bank ma? Ngisebenzisa uCapitec. Okay bese sicela ukuthi ke uzomenzela ke angithi uCapitec igcina 5 ku 3000. Yeah. Sicela kumenzela ucash send 3000 u500 ke kuzokwenziwa njani ngawo? Hayi uzomnika ucash ka500. Okay. Uzokubelula. Thank you. Uyamsawulanda ke. Aqala usende imali okwamanje. Hayi khuleka hayi ma ungakhuleka. Yazi lo muntu Yema mfethu Akangithembi, angithembekile. hayi. Mina ngimazi mama nje ngiyamqala. Hayi. kodwa yabo manje ngoba sekuyalunga udlame kumele ungambusalele ngoba uyabona ukuthi sekuyalunga. Bafazi yakho lapha ngiyazama ukuthi uzehlisa kodwa manje kubuye kuvuka ukuthi yabo la abadlalile ngami la abadlala mfethu. Kodwa ukwehlisa umoya manje usuwedisela ukuthi sekuphele. Ya vele khona khona kodwa nje abantu abangizika ngithi. Ngoba uyabona ukuthi nangu umuntu ade bamba imali. Futhi kade imali yakho. Maybe 1000 imali ayiveli khona. Into engiyibonayo. Ukuthi ngabe njani. Hayi. Asithembe ukuthi namhlanje siyahlukana namhlanje mfana. Hayi mama kuukuthi nje umnike kahle into zakhe yonke into yaba right. Ngeke uphinde akubangele ukushisa umfana. Ayina 500 rand. Uwona cash nofakazi. Cash ka 500. Cela ubale mfethu double check ukuthi. Bese ayi ngisende nje kwangoku. Kwamanje. Awona 500. Sihlukane nje. Nami ngidle kahle uChristmas nengane zami ngingenalo uvalo. Yeah. Hayi sinohlangana nayo ke lapha. Hayi wema sicela ukuthi sishuthe. Ngifuna ukwenza sure. Yebo. Hey ngoba ngithembekile. Hayi ngale ukuthi kutheni senzele ukuthi sithole phela izinamba lezi zayo. Okay. Ilokho nje. Okay, ngicela sibone. Hey. Hayi namhlanje fanele ngithembeke kusukela namhlanje fanele ngithembeke. Hey. Okay, nayo. Hayi. Iphini ke maye ibithini. Ngimemezele hayi wena uzoyibona mase ikhipha iphini. Cha phela izinamba abazazi. Wena uzositshela iphini noma umtshele nangu tshela yena iphini. Wena uzoyikhipha. Yebo. 1381. 1381. Yeah. Phini yakho uzoyithola ngayo. Ayike ma ngithemba ukuthi ke sekusele kunina ke njengoba nabazali beingane ukuthi ukuya phambili ke seniya kanjani phambili ngoba kona kuyafuneka ukuthi kiwe phambili ngokwempilo ngoba sekuphele la kungabe ukuthi sekuphelile kumele futhi kuphinde kuhlanganiswe ingane kuhlanganiswe abazali kuhlalwe phansi xoxwe nobaba esekhona abhode nobaba nje qhubeke impilo yephambili sibuyisane sabantu abamnyama lento yokuthi umuntu omnyama uyisitha somuntu omnyama into eyenziwa lento ingakho sonke sesi-end up sesilezilwane esizona today is because of imali impande yesono uyabo manje bese kungenzeka okunye futhi nikuphuma kokunye ngenxa yani into encane nje ukuthi kubuyisela imali yalapha yaphele okunye nokunye ke sekuyobe kukhozeka ke okuzobe kuqhamukile ngaleso sikhathi kodwa sesidlulile
kulento le ade imbambile ukuthi alibele bamba amagqubu ukuthi hayi babamba imali yami uyabo lokho sekuyipast. Ya, kunjalo. Sicela ukuthi ke siqhubekele phambili ngempilo. Focuseni nje ukuya phambili. Ngiyaxolisa nami ukuhlaza engaba ingathini isimo nje. Into engiyisenzeka kodwa into ebengifuna kakhulu ngoba kubalulekile nakumina le mali because angisebenzi ndawo. Yebo, siyabonga uzehlisa anginjalo ungangithatha indlela kade ngibona ngawo ngazi ngisemncane angisiyola umuntu engikuyena. Ngiyakwazi awawingane eyilungele ngabe hayi kona ngiyezwa shame hayi nami ngiyayixolisela nami ngendlela engibene ngabehave ngayo ngisho siqhubeke sibe umakhelwane nje bese shilo umntwana lona. Hayi mhlambe naye uzobuyela esontweni phela. Sefuna ukubuyela ke manje uthisha losandisi manje. Angazi. Hayi niyabhekana. Siyabonga. Siyabonga.